Apostolic Church, not Mighty Jesus. Mighty Jesus awungcwaba sovula matsho lo mngcwabo ngoDisemba. Waleli gama lethi Mighty Jesus. Sime la sizoxolisa bazalwane base bedside. Nisimeme kayi2 last year sangavela. Beyithi sasesha ukuthi labazalwane bakhona yini la nomsebenzi wabo na. Bathi kulabazalwane bakancwane. So sicela ukuthi sibaphe le mali le. Sabangcwane nayi imali yabo. Bakhona nabanye futhi. Bathi withdraw enye futhi lapho. Ikhona mali sasebenza eFaith asimakethi sizonika. Naye enye futhi labazalwane besingaza kubo futhi last year. Ithathe njengesihle bazalwane banike. Le eyalaba sizokubona namhlanje. Bathi ayikhulu akusho ukuthi uyakunikela malini. Ngithe ngibheka lapha ukuthi yithi sanikele kakhulu. Naye futhi. Kahle inkonzo silethela namhlanje. Uyabona after 2 weeks after next week so Good Friday. Kunamagama asho uJesu Kristu babe mbethele esiphambanweni. Amagama okuqala athi baba bathethelele baba bakwazi abakwenzayo. So kahle nathi la silethe sizocela intethelelo kithi bazalwane base bedside. Ukuze next time nisimema nani nize nathi masisimema size futhi. Amen. Asisela kuzovana imgodi egujiwe. Mina ubanza agubha imgodi ahambile, amanye asezogubha futhi emva kwethu. Kodwa thina nje sizonikela, senze lokho sidume ngakho. Njengoba nathi sihlangana ku TV, sophinda sihlangana khona la live namhlanje.